Akuvama umusa nibusisi igama kupastor wengichalela ufliki kukodwa ngicela kuwena ukuthi uqikelele ukuthi inamba uyisenza ngoba ungumlandeli wechannel kuphela. Kusona 950 ntambama uyangifonela uWhatsApp. Sibheka la ngokujoy iphupho lengubo engcolile umuphupha ukukhumula ingubo ezingcolile, taking off your dirty clothes, your dirty garments. So yes, what you can say senkhohle ukuthi ubani obuzile kodwa ngiyakhumbula ukuthi kunomuntu obuzile, so ebuza ngokuphupha ekhumula ingubo. So nake singakusho ngokujwayelekile, number 1, uma uphupha ingubo engcolile kuwuphawu olushuma uzikhumula lusengakhomba la imizamo noma isinyelelo sokuqhelisa ukulahla noma ukwala nje umuntu ongalungile futhi ongcolile. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha ingubo engcolile kuwuphawu olushuma uzikhumula lungabe lukhomba ukuthi kungenzeka uzosinda ululame uma ngokuthi uyagula njengamanje. 2 kwabaseKorinte 4:16 ngakho asidangali kodwa unoma ubhubha umuntu wethu ngaphandle owangaphakathi enziwa wamusha imihla ngemihla. 3 kuyenzeka futhi ngesikhathi ubupha ingubo ezingcolile kuba uphawu oluhluma uzikhumula olungabuyela uchaze imizamo yokususa noma ukulahla izono nemikhuba yobumnyama ngemuva kokuphenduka nokusindiswa. uZakhariya 3:4 yathatha yasho kwababemi phambi kwayo yathi-ke mukhumuleni izingubo ezingcolileyo kuyena, yathi bheka ngidedisile kuwububi bakho ngiyakuwembathisa ezobukhosi. KwabaseKolose 3:9 ningaqambelana manga lokho nikhumule umuntu omdala kanye nezenzo zakhe nembathe omusha owenziwa musha be nokwazi ngokomfaniswa walowo wamdalayo. Okay, number 4, futhi uma uphupha ingubo engcolile kuwuphawu oluhle uma uzikhumula lungavela lukhomba la ukuthi ngenzeka imizamo yokususa ithunzi noma yokulahla isilwane izophumelela uma ukuthi kade umuntu obuyolahla isilwane obuyolahla ithunzi bese uphupha ukhumula ingubo ezingcolile ugqoka ezintsha. So kusho ukuthi whatever oyenzile iphumelela. Siyabonga. When you